Mfowethu, Khuzani usedlulisa amazwi amakhulu azibongele ebantwini-ke njengoba sazi ukuthi-ke bekumcimbi wakhe-ke izolo-ke laphana-ke lo mcimbi ube yimpumelelo kahle kakhulu-ke. Abaculi-ke bakwazile-ke ukuthi banelisane ngey'khathi-ke, baphinde-ke bajabule, babuya baphephile abantu abaningi-ke laphana-ke. Le nto bafowethu-ke inhle kakhulu-ke laphana-ke njengoba uKhuzani-ke esedlulisile-ke amazwi okubonga-ke laphana-ke. Lo mcimbi usubuya ihlandla lesine mongasilo elesihlanu. Lo mcimbi ubonakala-ke uhlezi uqoqa ama-genre-ke ahlukahlukene-ke, uphinde-ke laphana-ke uzovula-ke amathuba amahle kakhulu-ke ukuthi-ke kuqashwe abantu-ke ngendlela elula kakhulu njengoba-ke beku-SMS-wa-ke laphana-ke ubulaphana-ke endaweni-ke yaseThekwini. Abantu abaningi-ke bawuncome kakhulu-ke isasasa lawo-ke njengoba-ke selibuya ikhashanyana-ke njengoba-ke basuke behlobe-ke ngokumhlophe. Indlamlenze emculo ngamaskandi-ke sikhuluma ngensizwa yaseMandaba-ke laphana-ke uKhuzani umfo kaMpungose-ke udlulise-ke amazwi okubonga umcimbi omkhulu iGcwalisa Spring Picnic All White-ke yomaskandi-ke laphana-ke okuyinto bafowethu le esiyigqugquzelayo-ke laphana-ke ukuthi-ke nabaculi bakithi-ke abakhulu esibathandayo-ke ukuthi ngelinye ilanga-ke bebe nezinto ey'fana nalezi-ke ukuze-ke bazokwazi-ke ukuthi-ke bakhuphule-ke amagama abo. Sikhumbule-ke uma sikhuluma-ke ngomculo-ke laphana-ke kuqala-ke bokwazi ukuthi umhleli womcimbi-ke akube umculo kamaskandi-ke bokuba ngabanye abantu-ke abahlelela-ke omaskandi, kodwa manje sesiyabona ukuthi-ke omaskandi abaningi-ke sebenama-event-ke amaningi ahlukahlukene. Leyo nto-ke ikhombisa-ke ukukhula kukamaskandi. UKhuzane-ke ungomunye-ke wabaculi-ke abahlonishwayo-ke naye-ke nge-event-ke yakhe-ke enkulu kakhulu. Bafowethu, thina siyisiqiniseko esemida sikuthatha sikubeke njengoba-ke kunjalo. Sifisa ukuzwa ukuphawula kwakho nokuzibongela kwakho-ke nanokuzwa kwakho-ke ukuthi-ke ubuke unjani lo mcimbi. Siphinde-ke sihlangane kwezinye iy'ndaba-ke engizokulethela zona.